Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu The Boy Next Door yango-2024 lasiyiqala khona ngowesifazane ogijimayo igama lakhe uClaire Peterson. Ngesikhathi ecabanga ukuhlukumezeka kwi-relationship yakhe ayenayo nomkhwenyana wakhe uGarrett, uClaire simbone seyohlangana nomngani wakhe uVicky owayemgqugquzela ukuthi akasayine ama-divorce papers bahlukane noGarrett ngoba already suphelile u-9 months ngoba sathola ukuthi uGarrett wachitha nesecretary yakhe eSan Francisco okwenza ukuthi uClaire azamxosha uGarrett endlini. uClaire watshela uVicky ukuthi bazohlangana noGarrett badle idina ethi kodwa ukuhlangana kwabo kumayelana ne-birthday kaKevin indodana yabo. Ngalobu busuku uClaire noGarrett babe ndawonye for i-birthday kaKevin. uGarrett wasurprise indodana yakhe ngoyithengela ikhompyutha ngoba acela ukuthi ucela baphume out bobathathu mayesebuya kwi-business trip yakhe. uClaire wakujabulela lokhu kuphuma out kodwa kwamphatha kabi ukuze ukuthi le business trip kaGarrett ise-San Francisco. Wazizwa ecasuka uClaire wathi akasayenzi leyo nto, waphuma waye bathroom wafika wakhala. Akusasekuseni uClaire wayeselungiselele ukuthatha umfana wakhe uKevin amuse kudokotela. Umnyango wegaraji wavele wastaka wajema. Bazama ukuwuvula uKevin edonsa intambo noClaire ephusha umnyango unyusa. Kwaze kwaqhamuka owesilisa osemncane wamlekelela wamvulisa. uClaire samangela ukuthi lo bhudo waphi. Umakhelwane ohamba nge-wheelchair uMr Sanborn watshela uClaire ukuthi angethuki umshana wakhe lo igama lakhe uNoah. noNoah wavuma kuClaire ukuthi akakhululeke uzowulungisa umnyango wegaraji. Nokuyilapho uNoah ahamba khona noKevin sebeye hardware kuyofuna imaterial. Umakhelwane uMr Sanborn watshela uClaire ukuthi uNoah ushonelwe abazali bakhe engozini yemoto last year. Wathi manje usezohlala naye amfunele isikole ngapha. Bese endleleni uKevin wabuza kuNoah ukuthi uneminyaka emingaki. Wathi uNoah useyohlanganisa u-20. Ethi uzele ukuzohlala la nanokusiza umalume wakhe ogulayo. Ethi wayeseyeke ngisho isikole emva kokushonelwa abazali bakhe kodwa uyabuyela uzofunda la eMonroe High. uKevin kwamjabulisa ukuzwa lokho, watshela uNoah ukuthi naye ufunda khona eMonroe High noma wakhe uClaire ufundisa khona. Sebebuyelile ekhaya wawulungisa ngempela uNoah umnyango wegaraji noClaire wabonga kakhulu kuNoah ngosizo lwakhe. uClaire wathi eseyovala amakhethini wabona uNoah wayeyinakekela umalume wakhe ogulayo. uClaire wachazeka wabona uNoah njengomfana onobuntu. Ngakusasekuseni uNoah wayefundisa uKevin ngokulungiswa kwemoto namaphathi ey'moto. Wachazeka uClaire wayebabuka esewindini phezulu. Wathi later ngalolo suku ntambama baba nelunch ndawonye kukhona nomngani kaClaire uVicky. uClaire watshela uNoah ukuthi umalume wakhe njengoba esesibhedlela angafika azodlala ekhaya zonke iy'nsuku. uNoah wabonga watshela noClaire ukuthi uyakujabulela ukuthi usezofunda esikoleni ekufundisa kusona uClaire. Sebeqedile ukudla uVicky watshela uClaire umngani wakhe ukuthi uyasolisa ngathi kukhona okushaya amanzi ngalo mfana ekuthiwa uNoah kodwa akazi ukuthi yini. uNoah noKevin bangena ngenkathi uNoah ebachazela ngendlela athanda ngayo iy'fundo zakhe nokujabulela ukubuyela esikoleni. Lokho kwamchaza kakhulu uClaire. Nge-weekend umkhwenyana kaClaire uGarrett waphuma out nendodana yakhe ngoba wayethe uClaire akasayi. Wasala yedwa uClaire ekhaya. Wathi later ngalolo suku kwavakashelwa uNoah owafika ezomupha isipho sencwadi ye-classic novel. uClaire wanqaba ukuyithatha wamncenga uNoah ethi isipho sokumbonga ukuthi umvumele ukuthi azodlala ekhaya zonke iy'nsuku. uNoah wabona iy'cathulo eziyama-high heel kaClaire. Wathi uNoah uyamchaza umuntu wesifazane ogqokele iy'cathulo ngoba uba muhle, wacela uClaire ukuthi akayigqoke. noClaire wayeseblusha mayizwa leyo compliment. Ebusuku esesele yedwa uClaire wayigqoka lezo y'cathulo. Wathi eseya ngasewindini wethusa ukubona uNoah emile engagqokile endlini yakubo. Ngoba uNoah wayengamboni uClaire waqhubeka nokumbuka uClaire kodwa wacasha fast esembona ebhekanga kuyena. Ngakusasa ebusuku uClaire wayehleli ephuza yedwa iwayini wareceive i-phone call from uNoah. uNoah etshela uClaire ukuthi ubezama ukudefrost i-chicken kwi-microwave kodwa uyastrugglisha ucela azomsiza njengomakhelwane. uClaire wavuma wahamba wayomsiza ngoba sibabona later sebe-enjoy i-chicken behleli beyixoxela. uNoah ebuka uClaire emtshela ukuthi muhle. uClaire wavele wasukuma wahamba. uNoah wamvimba efuna ukumqabula. uClaire wazama ukummisa uNoah emtshela ukuthi wrong land kodwa uNoah wayencenga uClaire engafuni ukumyeka ahambe. Bancengana nokwathi ekugcineni ba-end-up belwenzile ucansi bobabili. uClaire wavuka ekuseni eseyisolo ecabanga newayini aliphuzile. Ngaleso sikhathi uNoah efika emlethele i-breakfast. uClaire watshela uNoah ukuthi le nto abayenzile i-wrong kakhulu, eziblame yena uClaire ukuthi u-wrong ngokuthi uwumuntu omdala. kodwa uNoah wancenga uClaire uzama ukumconvince ukuthi ibingekho into e-wrong kodwa uClaire wathi mayiqhubeka nokuthi ku-wrong wacasa ukuNoah washaya udongeni ngequpha wayelimaza. uClaire wazama ukunesa isandla sikaNoah esilimele emchazela ngokumncenga ukuthi uyena uClaire ohlulwe ukuyicontrola ngoba ubephuze iwayini but abakwenzile ku-wrong. uyacela futhi into ekanje ingaphinde yenzeke. Kwathi ntambama uGarrett nendodana yakhe uKevin babuye kodwa uClaire wayesadliwa unembeza about le nto ayenze noNoah. okwaba wese uNoah wangena
noKevin. Ngenkathi uKevin introduce uNoah kubaba wakhe uGarrett, uNoah wajika wabuza kuClaire ukuthi bekwenzakalani ngeweekend. uClaire wayeshawa amahloni wathi izulu beliduma. Ngaleyo langa ebusuku uGarrett wayencenga uClaire about relationship yabo ekungamele iphele. uGarrett ethembisa kuClaire ukuthi akathandani nomunye umuntu, ethi ufuna ukulungisa wonke amaphutha awenza nokuthi angaphinde enzeke. uGarrett wancenga uClaire ukuthi angaqala wasayina amaphepha edivorce, wavuma uClaire. Esikoleni ngakusasa uClaire wayefundisa eklasini ngenkathi kungena uthisha omkhulu engena noNoah etshela uClaire ukuthi nanga umfundo omusha ozojoyina iclass lakhe. uClaire wayesadidekile wacela uthisha omkhulu eceleni ukukhuluma naye. uClaire khumbuza uthisha omkhulu ukuthi AP junior class le ngenzeka kanjani umuntu omdala isenior ezofunda la. uprincipal wakhombisa uClaire i-email eyayikhombisa ukuthi kwakuuClaire owayenze leyo request. lokho kwamshiya esedideke kakhulu uClaire. wathi esefika ekhaya wachecka kwi-laptop yakhe wethuswa ukubona ukuthi uyena ngempela oyisendile leyo email. wabuza kumfana wakhe uKevin ukuthi akayenzanga ngani lento, waphika uKevin ethi akazi nokuthi kwenziwa kanjani. wacasuka uClaire wayesesola ukuthi bamhekile. khona lapho kwafika uNoah esezothatha uKevin ukuthi bahambe baye esikoleni. sebehamba abafana uClaire wacela umfana wakhe eceleni. uClaire etshele umfana wakhe uKevin ukuthi ngathi uNoah usefika njalo la, ethi ntambama kuzofika ubaba wakho ngifuna sibe nedina sobathathu kuphela njengomndeni. uNoah emile esitebhisini eyizwa leyo nkulumo. Late uNoah wathatha isibhamu samalume wakhe wawufundisa uKevin ukudubula enemba ama-orange. ngaleso sikhathi uNoah wayesefaka umoya omubi kuKevin egxeka ubaba kaKevin uGarrett ngokuthi ubaba wakho wachithela uma wakho wahamba wanishiya njengomndeni, manje useyabuya usezokubribe wena ngokukhipha kwi-trip akuthengele nekhompyutha. ubaba wakho incengele emaphutheni akho ngokusebenzisa wena ubona. nalawo mazwi kaNoah angena ahlala emqondweni kaKevin ingathi uNoah eseyiprove ukuthi unemba kanjani ngebullet. Ngalobu busuku uGarrett esefikile ukuzodla idina, uKevin waqala walwa nobaba wakhe emtshela ukuthi akasayifuni nale computer ngoba vele useyiyekile i-computer course, usetrainile i-boxing. uGarrett etshela umfana wakhe ukuthi akamthandi mayenza amaklasi e-boxing, akaqhubeke namaklasi e-computer azomsiza. uKevin wayecasukile ebuza ubaba wakhe ukuthi unandabani ukuthi ngithandani mangabe usuno-9 months wonke wahamba ekhaya. noClaire wathi uzama ukuncenga umfana wakhe waduba uKevin wahamba wabashiya ethi uyayizonda le ndoda yena. ngakusasa esikoleni uVicky oyi-vice principal wafika neyimbali ethi yiphathise uClaire zinenote ethi ngicela ungiphele enye ithuba. bobabili labantu besifazane bavumelana ukuthi iqhamuka kuGarrett. ngathi uClaire etshela uVicky ukuthi bake bayidiscussa nendaba yokubuyelana, lokho kwamcasula uVicky. uClaire wafonela uGarrett embonga ngeyimbali kodwa wethuswa ukuthi aphike uGarrett athi akayisendanga iyimbali. uClaire waya la ekujinyelwa khona i-boxing esikoleni eyobuza uNoah ngale yimbali ayithumelile. wavuma uNoah wathi bekuyisipho nje, wacasuka uClaire ethithi uNoah ngokuqabanisa uKevin nobaba wakhe nanokuhekha i-email yakhe. uNoah wabamba uClaire wathi akehlisa umoya. uClaire waphusha uNoah kanti uthisha wejimu uyabukela ewindini. uClaire watshela uNoah ukuthi ufuna ukulungisa kahle i-relationship yakhe nomkhonyane wakhe. wathi uNoah okay. ngalobo busuku uGarrett noClaire befika kade bephume out nokwakukhombisa ukuthi i-relationship yabo isiyabuyela esimweni. bathi sebeqala ukukhisana uClaire wamisa uGarrett wathi ubengakabi ready ukuthi sebengafika kuleyo nto. noGarrett wavuma wa-understanda wamyeka. kwamakhelwane uNoah wabona imoto kaGarrett esangweni likaClaire wacasuka. ngakusasa ekuseni uNoah wayecasukile waqhamuka ngemoto ezopaka phambi komuzi kaClaire. wehla wamthethisa embiza ngesifebe esinamanga. ingxabano yabo yanqanyelwa ukuqhamuka kaKevin wahamba uNoah wabuyela emotweni yakhe. uClaire watshela umfana wakhe uKevin ukuthi akahlukane noNoah uyingozi. uKevin wacasuka wathethisa uma wakhe ethi ufuna ukumphuca umngane wakhe okukuphela kwakhe. ethi uKevin umuntu oyinkinga la ubaba wakhe. wasuka lapho wahamba uKevin wangena emotweni kaNoah bahamba. waqhamuka enye igroup yabafana yabhulisha uKevin bemdelela behlekisa ngaye kade kuzothi emva kwalokho fuck you, Simmer. Some of this? Yeah, fuck you. uVicky wagijima ezama ukuyokhuza uNoah kodwa uNoah wamsakaza wamlahla phansi. waqhubeka nokushaya labafana engayekile. uNoah wazwehliswa ukubanjwa uthisha wesilisa waqeda leyo mpi. uVicky wabizela uNoah e-ofisini lakhe emtshela ukuthi bengikhuluma nabasesikoleni sakho kade ufunda khona. awuyekiswanga ukushonelwa abazali kodwa waxoshwa esikoleni. uxoshelwe izenzo zakho zempi zokushaya abafundi nothisha. ethi uVicky kuzomele ngenze imizamo ukuthi uphume uhambe kule sikole sethu. uNoah wasondela ebusweni bukaVicky wathi sifebe mangingake ngixoshwe kule sikole mawulele embhedeni wakho uvule ihleli lodwa ngoba ngaba around. uNoah ngalawo mazwi wakhe waxoshwa ngempela esikoleni. ngakusasa uClaire wathi uyafika eklasini lakhe wafica abafundi bakhe beme ngaphandle kweclass. nokathi lapho evula umnyango wethuka mayethola ukuthi iclass lakhe igcwele izithombe zakhe noNoah beqabulana be-heavy sex, ukuthi uNoah wayirekhodile into ababeyenza. uClaire wayesethukile etatazela watshela abafundi ukuthi abamlinde ngaphandle. wangena eklasini kuyoklina inqwaba yezithombe ezayigcwele phansi naphezulu. ezinye izithombe zayisaqhubeka nokuphuma kweprinter wagijima wayoyicisha. ngaphandle uthisha omkhulu wethuswa ukubona
izingane zime ngaphandle. Wamemeza uCleo ukuthi avule umnyango wekilasi owawusukhiyiwe. Ngaleso sikhathi uCleo ezama ukufihla yonke le nqwaba yezithombe. Uthisha omkhulu ngokubona ukuthi uCleo akavule wasebenzisa ukhiye wakhe ukuvula eklasini. Ngenhlanhla uCleo wayekwazile ukufihla zonke izithombe ngoba simbone engenisa abafundi eklasini. Uthisha omkhulu simbone esethethisa uCleo ethi ngeke yazamelana nale behavior ngoba sethole nomunye umbiko from uthisha wegym ukuthi ubephusha uNoah kabuhlungu ejimini. Wathi uCleo uNoah bengemthethisela ukungeza eklasini. Uthisha omkhulu wamkhuza ukuthi angabosebenzisa impi kubafundi. After school uGarrett wafika esikoleni ukuzolanda uKevin waze wamnika nokhiye bemoto ukuthi adrive imoto. Kodwa sebesendleleni uKevin wavelwa igijimisa kakhulu imoto ecasukile ethethisa ubaba wakhe ukuthi walahla uma wakhe wabashiya bodwa. uGarrett watshela uKevin ukuthi akehlise ispeed kodwa uKevin wathi eseyibreak imoto wathatha amabreak awasasebenzi. Okuyilapho acisha ashayisana nenye imoto. uGarrett wayiqondisa kulamadrama eplastiki emergency brake imoto. Nokwathi simile uKevin waxolisa kubaba wakhe. uCleo wathi esebuyele ekhaya wabona lokho kushayiseka emotweni kaGarrett. noGarrett wathi akulutho into encane le. uCleo ethuswa ukuthi noNoah uhleli khona lapho wahamba wayekhishini esethukile. uNoah wamlandela uCleo wamtshela ukuthi yonke lento esasiyenza ngakiyirekhoda. uNoah watshela uCleo ukuthi akafike namhlanje ebusuku ngo-12 endlini yakhe. Wathi uma inqaba uCleo uNoah wamsabisa ngokuthi uzokhombisa uGarrett le video yabo bobabili benza sex nokwenza uCleo agcine evumile ukuthi uzofika. Ebusuku ngo-12 wafika ngempela uCleo endlini kaNoah emtshela ukuthi akamnikeze le video. Engathi emtshela nokuthi kufanele ahlukane naye. uNoah watshela uCleo ukuthi akasoze amyeka. uNoah wasondela kuCleo ethi abahave sex okungcono. uCleo wamshaya ngempama wacasuka uCleo waphuma wahamba. uCleo wayengasakwazi ukufihla lento watshela uVicky lonke iqiniso ngokwenzeka waze wamkhombisa ngisho isithombe. uvalo lwalishaya uCleo lokuthi make yasabalala le video uzolahlekelwa umndeni wakhe nomsebenzi wakhe nerekhodi lokuthi ngeke aphinde aqashwe indawo. uVicky wathembisa uCleo ukuthi yonke into izolunga futhi akekho umuntu ozobona leyo video. Ngakusasa sekuphuma isikole sibona imoto kaNoah ilandela imoto kaCleo okwase kuyinto ayijwayele. Kodwa kwathi esedrive isikhathi eside wacasuka ukubona ukuthi imoto kaCleo ishayelwa uVicky. wasuka lapho wadrive wahamba uNoah. noVicky wafonela uCleo wamtshela ukuthi usehambile uNoah. Siyathola ukuthi uCleo wayigqekeze endlini kaNoah futhi ukuzothola ivideo. uVicky emtshela ukuthi akasheshe ngoba uno5 minutes. uCleo washeshisa wapequlula endlini. ngokushesha wathola ikhamera eyayifihla emva kwewashi. waqhubeka nokusesha wabona intamba eyilandela eyayimholela kwi-basement ezansi. kuleyo basement wethuzwa ukufica kugcwele izithombe zakhe. wafica ne-laptop athi uyayivula wafica igcwele izithombe namavidiyo. ngokushesha wadelita yonke into ephakathi. wafica enye ifolder eyayichaza ngemechanism yama-brake emoto kaGarrett ukukhombisa ukuthi uNoah wayinqamula ama-brake aleyo moto. wabona enye ifolder futhi enama-brake emoto yohlobo lwe-minivan yango-2006 okwathusa uCleo ukuthi kaze kaba le minivan ayinqamula ama-brake. uCleo wayesethukile wagijima esewuphuma wahamba ephuthuma ukuthi angaze afice uNoah. esesekhaya uCleo wafonela uVicky wamtshela ukuthi wadelete yonke amavidiyo kodwa ufice okuthusa kakhulu. esakhuluma uCleo kwanokho umuntu emnyango Raf. uCleo wathatha ummese for ukuyivikela kanti ngenhlanhla kokuwumfana wakhe uKevin. uCleo wathi eseqedile ukukhuluma nomngane wakhe uVicky ngakusasa uCleo wakhuluma nelinye iphoyisa eliwumseshi waseSan Bernardino la uNoah ayehlala khona before. uCleo efuna ukuzwa ngokufa kwabazali bakaNoah. iphoyisa litshela uCleo ukuthi udriver waluze icontrol yemoto yashayisa imoto yavutha ngoba wayedakiwe. kodwa kwamthusa kakhulu uCleo ukuzwa ukuthi leyo moto kwakuhlobo lwe-minivan yango-2006 okuchaza ukuthi leyo accident yayidalwe uNoah. umfana kaCleo uKevin wareceive phone call from uNoah emtshela ukuthi ulungisa imoto kaVicky emzini kaVicky. ucela ukuthi uKevin azomlekelela khona ezofunda ukukhanda. ethi ngicela nifike nobaba wakho khona ezongibambisa lokho kusindayo. wavuma uKevin ukuthi uzofika nobaba wakhe emzini kaVicky. siyamthola ukuthi uNoah wayibophele uVicky esihlalweni emtshela ukuthi ngangikukhuzile ukuthi mangeke ngaxoshwa esikoleni ngizokuthola. wakhala iselfoni kaVicky efonelwa uCleo. uNoah wasebenzisa i-pre-recorded voice yevoice kaVicky esefonini for ukuthi aphendule ifoni kaCleo ngekathi etrick uCleo ukuthi akafike naye emzini kaVicky. impela kwathi emva kwesikhathi wafika uCleo emzini kaVicky. kodwa wethuswa ukungena endlini efica kuthulekile futhi kumnyama amalayithi engakhanyi. wakhanyisa iselfoni yakhe for ukubheka umngane wakhe. wathi evula kwi-closet kwawisidumbu sikaVicky wayesebulewe. wethuka wabaleka uCleo wafika emotweni yakhe wafonela amaphoyisa kwi-911. ngesikhathi lisaphendula iphoyisa libuza kuCleo ukuthi lingamsiza ngani. uNoah wafika khona lapho waxavuna uCleo wamkhipha emotweni wamdonsela endlini. uCleo wayithuka uNoah embiza ngohlanya lwabulala abazali bakhe. uNoah watshela uCleo ukuthi yena wayengasoze abulala uma wakhe. ethi uNoah uma wakhe wayibulala ngoba ubaba kaNoah wayichithela uma wakhe. ethi uNoah nganqamula ama-brake emoto kababa kwafa ubaba naleso
Sfeba esejola naso. uNoah wathatha uClaire wayomusa komunye umjondolo wamaplanga lapho uClaire ethuswa khona ukubona uGarrett elimele futhi eshayiwe eboshiwe. uClaire wabuya wathuswa ukubona umfana wakhe uKevin eboshiwe ngenhlanhla wayengalimele. uClaire kodwa wanothisa ukuthi umfana wakhe ustrugglisha ukuphefumula. wahamba wakhipha umjovo we-EpiPen ephaketheni likaKevin enzele ukumjova mayidinga usizo. uNoah watshela uClaire ukuthi ubefuna ukuthatha uKevin amtreat njengentwana yakhe kodwa uyabona ukuthi ufuze kakhulu ubaba wakhe uGarrett so angisamfuni naye lo Kevin. uClaire wazama ukuyincengele wathi uKevin ubeseshintshile ngenxa kaNoah akafani nobaba wakhe. uNoah kwaba ngathi uyakukholwa lokho ngoba wathi kulungile uzomupha elinye ithuba uKevin ukuthi aphile mawukuthi uzohlala naye. uClaire wavele washaya uNoah ngerench ebusweni wamlahla phansi. uClaire waphuthuma ukuzama ukuqaqa uKevin kodwa uNoah wavuka wamhudula embamba. uNoah eqhubeka nokukhuluma ethi thina sobabili sadalela ukuba ndawonye. wavele wathatha isigubhu esinopetrol wasivuvuzela phansi lapho kwakugcwele khona notshani bamahasha ngesikhathi uClaire zama ukummisa. uNoah wakhethisa uClaire ukuthi ufuna ukufa nomndeni wakhe noma ukhetha ukuthi bayohlala naye. uNoah walayitha isigarethi layithi. uNoah wathi uyamphusha uClaire wayidedela phansi. uNoah kwavutha umlilo. uGarrett ngenhlanhla wakwazi ukuyikhipha waphuthuma eyosusa uNoah phezu kwaClaire. uNoah wavela wadonsa isibhamu wadubula uGarrett wamlahla phansi. wasukuma uNoah waphinde woncenga uClaire ukuthi kufanele bahambe bayohlala bobabili kodwa uClaire wafaka isandla ephaketheni wabuya ne-EpiPen wagwaza uNoah esweni waliqhumisa. uNoah wahayiza kakhulu ekhaliswa yinhlungu walikhipha leyo EpiPen ehlweni. ngenkathi esebamba isibhamu ezama ukuqedela uGarrett ngokumdubula uClaire wavele wagijima wawufaka umunwe ehlweni likaNoah leli eliqhumile ngenkathi elicindezela kakhulu ngesithupha. phezu kwalezo yinhlungu uNoah waphusha uClaire wamlahla phansi esethi uyamdubula. uKevin naye wagcina sekwazile ukuphuma waqhamuka wazoshaya uNoah ngokhuni wamlahla phansi kodwa uNoah waba namandla oku-overpower umfana omncane uKevin. uNoah wakhomba uKevin ngesibhamu wathi mfana wami kwesinye isikhathi amaqhawe aphoqeleka ukuthi athathe iy'nqumo ey'nzima. uClaire wamemeza uNoah wamtshela ukuthi isathana awulona iqhawe. uClaire wadonsa iswishi eyayibamba injini eyayile ngaphezulu eyavele yadedeleka yayogxiviza uNoah phansi. uClaire nomfana wakhe babebambisene uGarrett bezama ukuphuma kuleyo ndlela yayisha. amaphoyisa ayekade etrace leyo phone call kaClaire afika wagcina sekufike ne-ambulance njengoba sibona noGarrett bemfaka kwi-ambulance. ngathi uClaire etshela umkhonyane wakhe uGarrett ukuthi yonke into izolunga bazobuyela bonke ekhaya. siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Stories on the beat.